ngizizwa right ukuthi ngiyokubona abantwana bami kudala ngabacela. Ya manje ngijabule kakhulu ukuncedo lethu. Ukuthi lisonceda phezulu ngale nto lesikuyo. Lebe singayazi ukuthi naso sizophumelela nini namanje. Ngifike kudala lapha kusekho ne-JC. Bokuhle lapha kube kwakhiwe lapha kunezindlu kunento yonke lapha. Ya yiwa manje lento lesiphelile ku March. Ya iMarch imakuwa le ndawo le. Ikanda ifika wisa yonke le ndawo le singabe nokuhlala. Dothi sabuya sasoncedakala la. Abantu basesikomplasi balwa lapha ukuthi le ndawo le kadeliswe. Manje sasoncedakala. Abanye abafowethu sibazi nabakuphi. Abanye basemkhukhwini abasana mali yokurenta. Kunzima lapho baba. La sikhona kunzima. Siphila ngenkulunkulu. But so ungconywana uyafeel ukuthi siyahamba ngempela. Akusongcono nyanga manje la. Mara akuna regular. Akuna regular. Bathola imoto iya ekhaya. Sishiyele uThabuthi. Feel kanjani baba? Hey, kamnandi. 3 years. Why hambe isikhathi ka? It's not 2 years, it's 3 years. Bon, it's my son. Inkomo sasitshonjile, akuna next into nje. Wasitshonjile? No. Bunezikome zingaka? Watshonje 5. Yonke. Say hello. Hello. Umcini umtata mkhulu. Okhale. Okhale. Kokhale ka ka. Le mo dithao. Ngwana no ha motsibi. Aga motsibi. Ha motsibi. Oh. Uswile. Benuthu saphila vela. Nre sa bona ka nnete. Oh. Ithabile haholo. Ithabile holo. He. Uthamayeni umtate mkhulu? Ona le 3. 3 years. Tharo yanda. Uko kae? Uthamaye ubera ka kae? Wena ubani wena? Unyana ngwana ha ka ntate mkhulu? Ke ngwetsi ya ntate moholo. Ngwetsi? Ke ngwetsi ya hae. Oh, and then wena? Yena ke ngwetsi ya hae. Oh. Ntate ukhutlile? Yahle. Uthame sibakhe singaka? Hele na kwetelele hakale. Ke motse Tharo. Uko kae? Isale antsa re ke a lokisa. Awucabanga ukuthi mhlambe utswelekile? Hele. Yebo wena sontate. Nova ngina next mara. Mangibona ukuthi basaphila ku right. Hayi ngazi ukuthi ngisawathola bakho. Ngiyathandaza uNkulunkulu. Ukuba ngithole basaphila. Noba akubana kutya. Kodwa ngiyakwazi ukuthi basophila.